Kwabasekorinte besibili isahluko sesikhombisa soqala ufunda evesini lokuqala. Lokhu sinalezo zithembiso, bathandwa, masizihlambulule ekungcoleni konke kwenyama nokomoya, siphelelise ubungcwele ngokumesaba uNkulunkulu. Sivuleleni indawo ezinhliziyweni zenu, asonanga muntu, asonakalisanga muntu, asidlanga muntu. Angikusho ngokunilahla, ngokuba ngasho phambili ukuthi nisezinhliziyweni zethu ukuba sife kanye nani, siphile kanye nani. Nginesibindi esikhulu ngani, nginokuzibonga okukhulu ngani. Ngigcwele induduzo, nginentokozo enkulu kakhulu phezu kosizi lonke esinalo, ngokuba nasekufikeni kwethu eMakedoniya inyama yethu ayibanga nakuphumula, kodwa sakhathazeka nxa zonke. Ngaphandle kwakukhona ukulwa, ngaphakathi ukwesaba. Nokho uNkulunkulu ududuza abadanileyo, usiduduzile thina ngokufika kukaThithu. Kungabi ngokufika kwakhe kuphela, kodwa nangenduduzo aduduzwa ngayo ngani, esilandisa ngokungilangazelela kwenu, nangokungililela kwenu, nangokungishisekela kwenu, ngaze ngathokoza kakhulu. Nakuba nganidabukisa ngencwadi yami, angizisoli. Nakuba ngangizisola, ngiyabona ukuthi leyo ncwadi yanidabukisa noma kwaba yisikhathi nje. Manje ngiyathokoza, kungengokuba nadabukiswa, kodwa ngokuba nadabukiswa kwaba ngokuphenduka, ngokuba nadabukiswa ngokukaNkulunkulu, ukuze ningalahlekelwa lutho ngathi, ngokuba ukudabuka okuya ngokukaNkulunkulu kuveza ukuphenduka. Angizisole ngakho umuntu, kube ngukusindiswa, kepha ukudabuka okuya ngokwezwe kuveza ukufa. Ngokuba bhekani, khona lokho kudabukiswa kwenu kokukaNkulunkulu kwaveza kini ukukhuthala okungaka, yebo, nokuziphendulela, nokuthukuthela, nokwesaba, nokulangazela, nokushiseka, nokuphindisela. Kusho konke nazibonakalisa ukuthi nimhlophe kule ndaba. Ngakho nakuba nganilobela, angilobanga ngenxa yowonileyo, ngokuba ngenxa yowonileyo, kodwa ukuze ukukhuthala kwenu ngenxa yethu kubonakaliswe kini phambi kukaNkulunkulu. Ngalokho siduduzekile, nasekududuzekeni kwethu sathokoza impela, ikakhulu ngokuthokoza kukaThithu, ngokuba umoya wakhe uhlunyelelwe yinina nonke. Ngokuba uma ngake ngazincoma ngento kuye ngani, angijabhiswanga, kepha njengokuba konke esakukhuluma kini kwakuyiqiniso, kanjalo nokuzibonga kwethu kuThithu kwaba yiqiniso. Yebo, isihe sakhe sivamile kakhulu ngakini, lapho ekhumbula ukulalela kwenu nonke, ukuthi namamukela ngokwesaba nangokuthuthumela. Ngiyathokoza ngokuba ezintweni zonke nginethemba ngani. Kwabasekorinte besibili isahluko sesishiyagalombili soqala ufunda evesini lokuqala. Kepha siyanazisa, bazalwane, ngomusa kaNkulunkulu awuphiweyo amabandla aseMakedoniya, ukuthi ekuvivinyweni okukhulu kosizi, ukuthokoza kwawo okuvamileyo nobumpofu bawo obukhulu kwenza ukuba avame kakhulu ekuphaneni okupheleleyo, ngokuba ngokwawo anikela njengamandla awo, yebo,
ngiyafakaza ngithi nangaphezu kwamandla awo asinxusela kakhulu ecela umusa wokuhlanganyela ekukhonzeni abangcwele, futhi akubanga njengokwethemba kwethu kuphela, kepha bazinikela bona uqobo kuqala eNkosini nakithi futhi ngentando kaNkulunkulu. Saze samncenga uThithu ukuba njengalokhu wayeseqalile ngaphambili kanjalo afeze futhi kini lowo msebenzi womusa. Kepha njengalokho nivamile kukho konke, ukukholwa namazwi nokwazi nokukhuthala konke nothando enisithanda ngalo, manivame nakuwo lo msebenzi womusa. Angikusho njengomyalo, kodwa ukuze ngokukhuthala kwabanye ngivivinye ubuqotho bothando lwenu, ngokuba niyawazi umusa weNkosi yethu uJesu Kristu ukuthi nakuba ecebile wabampofu ngenxa yenu, ukuze ngobumpofu bakhe nicebe nina. Kulokhu nginitshela ukubona kwami, ngokuba lokhu kulungele nina enaqala nyakenye, kungekwenza kuphela nokuthanda, kepha manje fezani nokwenza, ukuze njengalokho kwabakhona inhliziyo ethandayo, kanjalo kube khona nokufeza njengeninakho, ngokuba uma uthando lukhona kwamukeleka njengalokho umuntu anakho, kungenjengalokho engenakho, ngokuba angikusho lokhu ukuba abanye bakhululeke nina nikhathazeke, kodwa kube ngokulinganayo, ukuze kuthi ngaleso sikhathi inala yenu isize bona ekusweleni kwabo, ukuba nenala yabo isize nina ekusweleni kwenu, kube khona ukulingana. Njengalokhu kulotshiwe ukuthi kwabanokuningi kakusalanga, nowaba nokuncane kantulanga. Kepha makabongwe uNkulunkulu obeka enhliziyweni kaThithu lenkuthalo ngani, ngokuba wamukela umyalo wethu, kepha naye ekhuthele kakhulu waphuma eza kini ngokuzithandela. Sithumele kanye naye umzalwane oludumo lwakhe ngevangeli lwandile kuwo onke amabandla. Kungesikho lokho kuphela, kodwa ukhethiwe futhi yiwo amabandla ukuba ahambisane nathi ngendaba yalomnikelo osetshenzwe yithi, kube ludumo kuyo iNkosi, kubonakalise ukukhuthala kwenu. Sigwemele lokhu ukuthi kungaba khona osisolayo ngaleso sipho esikhulu esisetshenzwe yithi, ngokuba sinakekela okuhle kungesemehlweni eNkosi kuphela, kodwa nasemehlweni abantu. Kepha sithumele kanye nabo umzalwane wethu esimfumene kaningi ekhuthele ezintweni eziningi, kepha manje ukhuthele kakhulu ngenxa yokunethemba kwakhe okukhulu. Uma kubuzwa ngoThithu, yena ungumhlanganyeli nesisebenzi kanye nami kini, noma kubuzwa ngabazalwane bethu bayizithunywa zamabandla, bayinkazimulo kaKristu. Ngakho manibonakalise kubo phambi kwamabandla ubufakazi bothando lwenu nokuzincoma kwethu ngani. Kwabasekorinte besibili isahluko sesishiyagalolunye soqala ukufunda evesini lokuqala. Ngokuba maqondana nokukhonza abangcwele akuswelekile ukuba nginilobele, ngokuba ngiyalwazi uthando lwenu engizincoma ngalo ngani kwabaseMakedoniya, uma ngithi iAkhaya laselizilungisele kwanyakanye, nokuthi ukushisekela kwenu kuvusile iningi labo. Kepha ngithumile abazalwane ukuba ukuzincoma kwethu ngani kungenziwe ize maqondana nalokho, ukuze kuthi njengokusho kwami nibe senilungisele. Funa uma ngabe kufika kanye nami abaseMakedoniya banifumane ningakabe nilungisele, sijabhe thina singasaniphathi nina ngaleli themba. Ngalokho-ke bengithi
kudingeka ukuba ngincinge abazalwane ukuba bandulele ukuza kini, balungisele ngaphambili isipho senu esathenjiswa ngaphambili, sona sihlale silungisiwe, sibe njengesibusiso, singabi njengokuncishana. Kepha nakhu, ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yilowo nalowo anikele njengalokhu azikhethele khona enhliziyweni, kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Kepha uNkulunkulu unamandla okunipha umsa wonke uvame, ukuze kuthi ninokwanele konke ezintweni zonke ngezikhathi zonke, nivame imisebenzi yonke emihle, njengokuba kulotshiwe ukuthi, wahlaphaza wapha abampofu, ukulunga kwakhe kuhlala kuze kube phakade. Kepha yena onika ohlwanyelayo inhlwanyelo nesinkwa sokudliwa uyakulungisela, evise imbewu yenu, andise izithelo zokulunga kwenu, ukuze ezintweni zonke nicetshiswe kukho ukuphana konke okuveza ngathi ukubonga uNkulunkulu, ngokuba ukukhonza ngale nkonzo akuqedi kuphela ukuswela kwabangcwele, kepha futhi kuvamisa kakhulu ukubonga uNkulunkulu ngabaningi. Lokhu ngokuvivinyeka kwale nkonzo badumisa uNkulunkulu ngenxa yokulalela kokuvuma kwenu ivangeli likaKristu nangenxa yobuqotho bobudlelwane benu nabo. Yebo, nabo bonke banilangazelele futhi ngokunikhulekela ngenxa yomusa omkhulu kakhulu kaNkulunkulu okini. Makabongwe uNkulunkulu ngenxa yesipho sakhe esingakhulumekiyo.